Hello, people there. Emakhaya there. Emafonini there. Ngithi hada people adayo. Adayo people niyalibazi udaba. Thanda. Bafana. Mqothuka. Ni right bafana bam. Bafana ithi into umuntu uyadevelop ukumthanda, yebo? Uyadevelop umthando umuntu noma umthandi kodwa mawuhleli naye everyday uloku ubona isifahleko sahayi. Mhlambe uqina nawe umrada muthu, yabo? So bafana ngamanye amazwi ngithi ngizojwayela ukunithanza. Nyalo nje anginithanzi bafana. Ngathi niyevana anithanzi bafana. Kodwa along the way ngizofunda ukunithanda bafana. Don't love you boys, hey? You know what I'm saying? Sibonga mfana, I love you boy. I love you Sibonga. Umuntu akayazi indawo yakhe. Labafana lapha angikwazi nokuthi awanina nginazi ne-address yini ukuthi i-location ithini. Yabo? Anginazi, nafika nje ngumzala lana. Ubafo. Kodwa hayi ngithansi bafana, ngithansi. Nyalo nje niyangicasula nyalo, ngingibheka nyalo. Ngiyedwa nje ukuthi nyalo niyangigcina nyalo. Kodwa ke ngidawuthini. Ayithi umnephu uyo ondokhozile. Qasha. La isiphongo mfana. Phongo mfana wami, la you boy. Have you seen my wife there? But a crush got a mind there. Crush got a mind there. Hayi, Hey, hayi umfazi wakhe crush color mine. Hawu. imali. Njengamanje uzokwenza ngathi awuzwanga lutho. Angithi sezwayo. Okay. Yeah. Sizodlula kulento ngenxa yesikhathi. Sizodlula lento ngoba uyile type somuntu le nethanda ukuhlala kwi-mistake encane. Ama-people there ayazi ukuthi ngiyaphi. Ayayazi inamba le. Ilokhuza. I-crush le. Ayayazi ama-people ukuthi igudla kanjani. Yabo suzohlala kuleyo mistake adlule. Adlule. Okay. Okay. I thank you. Okay. Belinjani ilanga lakho kodwa mfowethu? Eish, vele crush color mine. If Isilima was a person, Muslim. Wesilima wena. Muslim. Wesilima. Yazi people bungani mistake encane ilife injalo yabo. Umuntu akazokujaja ahlale ephutheni encane olenzile. Iyazwakala le number le akekho ongayazi le lokhuzana le. Nyovest. Akekho ongaya kodwa ke sengenza iphuthe nje encane ngasho igama elilodwa encane ama lyrics kancane futhi ayina kakhulu. Nangu sehleli lapho. Seyibambileke le shandisi ke manje ukuthi ngigeshile. Sayibambileke manje ufuna ungihlaza nama people. Ama people ayazi namba ukuthi thini. Hey mfowethu, ayinenhliziyo enye mfethu. Ayinenhliziyo enye. Sorry. Hayi. Sorry. Yazi ukuthi la South Africa sanjelwa abantu abanegalelo eliphezulu kakhulu ama-artist. Yabona ihlabana enzima. Kusala nina noMona Lisa. Unenkinga man. Uyaphapha man. Unomona man. Unehope man. Unejeli man. Ay. Uyaphapha man. Uyinkinga man. Unomona man. Ihope man. Unejeli man. Yazi leyo number le. When uyayazi let's sobonana emathuneni soon.
Yabona ke inkinga ikuphi? Inkinga ukuthi manje sungibangela amabhadi. Yabo ngikhuluma nawe kahle ne? Sizofaka ukuthi manje emathuneni kuyobonakala kuyo makufika emathuneni kuyobonakala soon kanjani. Ungibangela amabhadi uthi ngiyofa uthi ngiyofa wena. Ingoma. No man. No man. Yazi bethi ngidlala nawe kahle. Ne? Sithi qalile nje show awukho mnandi bethi angithola. Namanje uthi mina emathuneni ngiyolokhuza. Siyobonana angazi kanjani soon. Ngifisele ukufa. Athi mfethu akwenzani mfethu? Kathi ngoba phela abo people musufisela igazi lakho ukufa. Ingoma le. Ayini bani? Cain no Abel. No Ayin. Cain no Abel. No. Ayin no Abel. Cain. Mfethu ungifisela kanjani? So hlangana emathuneni. Ingoma. Hey mfethu. uNkulunkulu ayisize inhliziyo yakho mfethu. Ayisize inhliziyo yakho. Size inhliziyo yakho ngiyacela nje ukuthi mhlambe ngelinye ilanga uNkulunkulu akusize wena. Angikhulumi nokukhuluma la ngicula ingoma. Ama people ayayazi. Nami ingoma. Ingoma ngamaphupho. Ayayazi ingoma. Hayi unenkinga manje. Kodwa ingoma suthi wena mina emathuneni. Nami ingoma. Asingoma le uthi ithi soon uthena wena sibonene emathuneni soon ayisho njani ayazi ingoma le ayithi soon kodwa mfethu uNkulunkulu akuncede yeso Okay. yezo nezihlashana wena you pink you non-starter.